never talk too early. Oh, Indaba, talking my business is into. Nazo zonke indaba zabasha. Hey yo, what's up, King? What's indaba yesintu siyenzele wona amagast ethu ke azoyichaza as they answer ama questions conversation nje, but I always encourage you to have if you osukunayo ngalendaba esikhuluma ngayo ayiphelele indaba masingenzanga ibonelo. So I would encourage you to come forward and share ukuthi from your family yenziwa kanjani indaba yokuphathwa kwezithebe nemsebenzi ethinta ke inyama njalo njalo. Ngifuna ukuzwa kuwena ngizoqala nje la kuwena Nkomose, kunokunto eshoyo lana ukuthi inyama iyahlonishwa ayiphathwa ngandlela yimbe. Ngiyafisa ke sikubheke ukubaleka kwezinto ekufanele zenziwe uma ke sekuthiwa isihlatshiwe sesenzela ke manje ukulungela kwayo ukuthi izokwabiwa egcina ifike emlonyeni yabantu. Yeah, Sohlaza ake ngiqale ekuqaleni bese ngehla nayo. Ngike ngaya eEastern Cape eMthatha, mangifika khona bekunomsebenzi. Uma wenzi umsebenzi sebehlaba imbuzi, mabehlaba imbuzi sebelungisa amabhodwe same time ukuthi manje bona sebezodla lenyama yalomsebenzi. Sengiyabakhuza ke mina, ngiyabatshela ukuthi anikwazi ukudla inyama manje. Abanikazi begceke ekade nibahlabela bengakafiki bona ukuzodla, ngoba ngesikhathi abazofika ngaso 12 noma u4 ekseni bazoyifica inyama bengasaphelele bese beyabuza ukuthi ubani okade enzela umsebenzi la uma sekuzodlela nakuqala. Now uma sikhuluma ngokulungiswa ngakuhlatshwa imbuzi noma ngakuhlatshwa inkomo, ihlatshwe Sohlaza bese iyalala ayithintwa. Ngoba kusuke kufanele kufuna kufika abanikazi bomuzi kuqala bese beyadla, uma sebedlile bona sebengadla ke nabantu. Okay, so nankomoso esho ethi well ayikwazi ukuhlatshwa manje idliwe manje. Manje uma ungadlula la kusuke kuhlatshwe khona unokubona kunomlilo basiwe la eceleni uthola ukuthi sekukhona amantshontsho enziwa. So nankomoso ethi akwenziwe kusho basuke sabona abahlabi bayo. Okay, Sikhangana ngizoyibeka nje ngizobadifa kunkomosa ngokwazi ukukhula kwami enginakho mayelana nohlelo kwenza komsebenzi. Uma nxa kade kuthemelezwa kubulawa isilwane egcekeni bemenyezwa abanikazi bomuzi, kuyakuthi ke ingethiwa bese khishwa izitho zazo zonke lezo ezisuke zidinga ukuba zikhishwe. Uxolo bese kuzokhishwa ke amantshontsho. Usuka ke lapho sokwenziwa amantshontsho bese kuba khona amalahla asiwa endlini yempepho okuyingendla lapho kuzosuka khona elinye labanone lapha emzimbeni ibisiyosiwa lapha isiyoshiswa leli debe lapha endlini yempepho. Khona lapho kusukubaswe umlilo esibayeni uba kukhishwe amantshontsho onke bese ngoba labantu basuke belapha esibayeni akubona bonke abazothatha amantshontsho bahambe nobe ekhaya. So kusuke kunaso isidingo sokuthi ke boselwe lawo mantshontsho bese kuyadliwa ngaleso sikhathi esibayeni. Okay, all right, is that your understanding now ehlabangani? Ngoba njengamanje we've had unkomose ethi no ayilale eqala then bese ke ngakusasa iyadliwa and then ke nangimageba ezothi no kungenzeka ukuthi kukhishwe izithe ezithile bese kuba namantshontsho. Kuthina kwakho kwazi? Ngizothi okokuqala ngicishe ngingazi ngendlela achaza ngayo Mageba ngoba mhlawumbe umoya wethu ngahle kube wodwa singapha eZululand. Kodwa ke ake ngiqale ngichaze yini isithebe. Isithebe nje utshani okuthiwa incema obelukwe ngomuzi obebekwa lapha emva kwalokho ubekwe kubona inyama ke noma ikuphi ukudla okungabekwa khona okuhloniphekile kwasekhaya. So ke ihambe nenyama ngokubekwa kulezo thebe ngokwehlukana ngokwezigaba zabantu ekhaya kwagcina sekuba zithebe inyama. Umakoti mayogana uba nesithebe asiphatha ngasensonyama yakhe. Igama lenyama insonyama but into aphethe ngenyama isithebe.
then ke kwahamba ithebe zashintsha zaqoshwa ngokhuni wase njoba namhlanje sithi isithebe nithini na isithebe ngapha ngezansi ngakithi sithi uqoko noma sithi ugwembe kuseyisitsha sokuphatha inyama sonke leso ngisho sesidla kuthiwa hambisana isithebe sabanomzana hambisana isithebe seyinsizwa hambisana isithebe somama hambisana isithebe sabo bonke abantu abasuke bekhona amantombazana la ekhaya lezo nyama igcina seyibizwa ngalezi ithebe eziphathayo bese kuba uhlobo lwenyama igama lalo kuthiwa inyama ethile okay all right so sikhuluma ngendaba yokwenziwa kwemisebenzi nanokuphathwa kwenyama nanokuthi inokumele yenziwe and yini okumele ingenziwa so my guest here we have uXolani Mtshali kuzoba ke umlondi Magubane kanye ke nomntwana uMelo Sizulu inamba kizothi 0861596596 le show ke ngakwazi ukuthi uyibukele right now it's live on our TikTok indaba with Alex and ukwazi nokuyithola futhi ku YouTube channel let me take ama comments akho ke ungaya ke kwi voice note kwi WhatsApp wathumele ku 063839959 063839959 noma ufone ku 0861596596 ukwazi kwakho 103.5 Kamalaki Bomtwalume Omake all over KZN. The sound of KZN. Okay, angiwe ngize kuwena enkomosi. I have umlondi Magubane kuzoba umntwana uMelo Sizulu kanye ke noXolani Mtshali la sikhuluma khona ngendaba ke ethinta ke isintu nanokuthi ke isithini ngemisebenzi kakhulukazi le eyokuthintwa ke kwenyama. Sithini isintu ngokubaleka kwenhlanzeko ekuthintweni kwayo inyama. Kuzoba khona isikhathi la uthola khona ukuthi isino bomu ama-worms and then kuzothiwa no yona esuke right impela ke leyo sekusho ke abanye kube nezinto eziningi nje eyishoyo sithini isintu ngokulawula ukuthi makube nobunono masingathi indaba yenyama nokudla in general so Hlaza uyabona esikhathini esiphila kusona asafana nakuqala yabo manje sesinama fridge inyama uma isilalile emsamo asikho isidingo sokuthi iziphekwe yonke ikakhulukazi yenkomo ngiyibona kimbuzi sekufanele lo nyama ezosala ithathwe ifakwe kuphi ifakwe efrijini uma kuukuthi bekwenziwe mhlambe imbuzi ayithatha inyama iphiwa abantu bayidle iziphele ingazonakali ngoba when it comes into ama-worms la washoyo akekho umuntu ongasuka eyowadla ewabhekile so now lokho kusekukhomba ukuthi manje lo nyama ezonjani ayilahlwe manje uma sowulahla inyama that's where the wrath of ancestors comes from sebezokushaka bathi lo mfana lo ulahla ukudla uyisa yabo so manje into ebalekile ukuthi uma wenza umsebenzi sohlaza bheka inyama ezophekwa ibe isithebe idliwa abantu makuyinkomo thatha inyama uyifake efrijini abaphathi benyama abageza izandla umuntu osesikwe ummese emakade ehlinza akaqhele inyameni ngoba sekukhona nezifo manje eziningi enhlobonhlobo Singaqiniseka kanjani lento eshiwo uNkomosi la Hlabangani ukhuluma ngendaba yokuthi umuntu nje ozobe phethe inyama kushuthi kusukela ekuhlinzweni kwayo ukugezwa kwezandla kubalekile uma usukubuka isiphithiphithi esisuke sesikhona how would you advise ukuthi ama families should handle leyo akube khona umuntu othile obhekene nayo kumbe ngoba someone must lead the process Sohlaza ukuhlanzeka kuqala kumuntu uqobo lokuthi umuntu ozosiphathela umsebenzi makahlanzeke ukuhlanzeka noma ukuhlambuluka one akasukufika avuke phe komuntu othile abuya azosihlabela inkomo into yokuqala leyo eyakiqashelwe kuqala emakhaya okwesibili izandla zakhe ke noma ke yena ubunono ke manje ulinono ngokuphelele nalapha inyama ebekwa khona ibekeka ngokuhlanzeka nama endaweni ehlanzekile angibuyeke ngize lapha ngiqondanisa ukuthi bekuthi mangabe kuzokwenza umsebenzi isikhathi esiningi noma makuzokwenziwa nje imicimbi yasemakhaya bekubhekwa isimo sezulu ngoba into eyonakalisa kakhulu ukudla kushisa kanti futhi into eyonakalisa ukudla zimpukane isikhathi ebusika impukana ziziningi ingakho uyakubona isikhathi esiningi ungathi abantu bakithi bayenza imicimbi yabo kusebusika ngoba nesikhathi ama-fridge engekho impukane ibingekho bese kuba khona nezihlahla ezithile othi muzibeke eduze kwenyama zibe nakho ukuyicosha impukane muthatha isihlahla somsuzwane usibeka la kusuke kuhlashwe khona inyama
izilwane ezinjengezinambuzane ezizimpukana isondele eduze kwenyama iyaqhubeka inyama ingabi nakho ukusheshsha ivunde uma ngabe izulu lingadumanga inyama ihlashiwe ivalelwe lapha ayivundi ngoba ukuduma kwezulu aliduma izulu ebusika kodwa ukuduma kwezulu kuyayivundisa inyama mayisihlatshiwe Okay. So ke bekuyilezo zime bezinjalo bezenza ukuthi ukusebenza nokuhlanzeka kwenyama makube khona kodwa isikhathi esiningi isikhathi sasebusika bekuyisona esibonakala seyivuna into yokusebenza nenyama. Yes, sure. Isingithatha ke nangu uKhayelihle Zaca from Richmond. Sure Zaca. Sawona futhi omdala nabashemisha lapho studio. Yes, siyakumukela Zaca. Yeah. Langixolisi le mali mhlawumbe ngiyaphuma kancane kodwa esihlokweni kodwa kwena nami isihloko simala nayo inyanga impela nokuhlatshwa nani yasuke nomunye esifundweni naye siyesana hlangabezana ngani noma ngathi inkinga manje bengicela nje mhlawumbe clarity mangenzeka ukuthi uma umuntu wesimame ayingashadanga mhlawumbe wazalele ekhaya futhi semele enze umsebenzi okay sathola ukuthi kwanabantu abadala umuntu ongashadanga owazalele ekhaya ushuthu wakho qabazali akenzelwa umsebenzi lo muntu washo phela kufanele ukuthi ngiyancoma ukuthi wenza kahle kunalo kwanenkomo esithengiwe lapho kuleso simo kwathiwa le nkomo imancane ke yabona lo mbuzo ubuza mfethu ubalekile kakhulu kodwa angiboni ukuthi uyathinta le topic ethe namhlanje mhlambe sikubekele isikhathi esilandelayo itopic ethe namhlanje sikhuluma ngendaba yemthetho elawula isintu nenyama nokuziphatha nje ubuzwa sikhuluma ngendaba yokuba clean njalo njalo maka bayithi ngibuye ngize kuwe izitho zayo inyama khona abantu beku age group ethile kule family khona futhi ngeke idliwe abafana bakhona sekhona ungakwazi ukuyichaza leyo nto ekutheni khona inyama yobani nobani. Yes, phakathi kwekhaya nje ngiqale ngamantombazana. Amantombazana inyama yawo yibele. Asikelwe ibele bese kuzoba uma inkomo kuya ngomngako benkomo kuyakwenzeka kube insonyama uma ngabe inkomo ingenawo umhlandlo omkhulu abonelele enyameni yomhlubulo amantombazana ke lawo. Okay bese kuzothi ke ingane zabafana yayibona iba yiphaphu. Iphaphu ke linomgomo othizena umgomo wephaphu kalidlelwe ekhaya lidlelwa entabeni futhi nakhona uma lidlelwe entabeni linesizathu ukuthi ungani lidlelwe entabeni linesizathu esithi ke kunabantu abaphuphumayo abangabona ngamehlo basobe phuphumile manje omakhelwane zonke ingane nje zendawo lapho esihambile ma kuphuma lezi ingane zabafana zonke ziyodlala inyama lapha leli phaphu lapha kusokuzodla zonke lezo ngane lelo phaphu. Okay ebese ke uzoba ke inyama esixhanti idliwa abanomzana ke labo bendawo. Kulalele abantu abakhulele lokushini la abazoyibuza I think as siyisho ukuthi isixhanti which part of khona bezokwazi ukunderstand ama 2000 angifuna salele emuva so asiqale ukukhuluma ngesixhanti itholakala kuphi emzimbeni wakho? Isixhanti sitholakala lapha eduze kwentamo sisingxenye yentamo lapha kuya lapha namahlombe enkomo. Oh, okay. All right. Yazi ukuthi lento esho ibalekile ngoba this is how things were done. But if you talk nomsebenzi today and then ekugcwele abantu abaningi and then ukhona oyedwa nje uzothi well nonke niyazi ukuthi mina ngifuna isibindi aningisekeleni isibindi and then khona nomunye futhi uzothi hi no mina ngifuna aninginike yangaphakathi and then kuzoze kufike nakhona lapho ekutheni ke for someone umakoti la ekhaya uzodla iphi ke yena because aduyibala and then basala ngaphandle. Abakoti abantu abaganile la ekhaya abasebukotini banohlobo lwabo lwezitho inyama yezitho kubantu abaganela ekhaya inyama yomlenze inyama esifuba okukhishwe kuyona amaguma inyama amaguma lapha nesifubeni ebese kuzoba inyama bese kuba ezinye ingxenye zenyama yangaphakathi okay okungaba yihusu ithumbu isibindi kodwa futhi isibindi ke naso sinomgomo waso ukuthi uma sekosiwa sona
sinohlelo lwaso ngesikhathi sokosa emakhosikazi nengxenye ke yabanumzana belaba bekhaya kuhambisana nenyama yenso inyama kuyinso isuke ikhona lapho nengxenye ke ngoba isuke isikwa ngoba kukhona nenyama ekuthiwa yilokhuzana izincele Ngibabela amagebe kwaze siconfuse kakhulu hayi ngiyabona so deep manje so hambe kakhulu information ozoyidinga le mhlambe one day uzokwenza assignment nje about this so uzoyidinga le information ku dissertation yakho so please save this uzoyithola le conversation isintu nenyama nomsebenzi nokhandlishwa kwayo 0861596596 ngiseNewcastle now sure siya sanibona kunjani hayi sepheni sure ngithi ngimba mageba ngoba hayi use deep kakhulu manje uzoze confuse hayi ngiyamuzwa uhamba nawo sure utshengisa kona ukuthi umntwana yes no ake ngibuze la kobaba lapho ukuthi yipi imisebenzi eyenza ukuthi kushintshane imkhono or inhlangothi zenyama uthola ukuthi enye izothiwa iyangale mhlambe enye kuthiwa ibuyize ngapha lokushintshana kwenhlangothi okay Makalela Sohlanga ngicela ungaqale ngophendula umbuzo ke ngiqale ngiede lokho kade kusho uMageba mawungivumela kafushane nje bese siza kusiya right ithi into thina njengoba singaba madoda la ekhaya sizodla inhloko ngoba sizi inhloko zaleli ekhaya bese ithi into lapha esichantini sekuqina kwayinyama sekuabantu abangama anchor ala ekhaya ingqalabutho bese sithi esifubeni abantu besifazane ngoba bagcina imfihlo zaleli ekhaya futhi basike ngomlenze bona la ekhaya lenyama bayidla njengoba injalo nalabo abadla umhlubulo njengoba bezisekelo zala ekhaya bengamantombazana la ekhaya bazodla lemhlubulo lenyama ikhuluma nomuzi wonke njengoba ikanjena and then aba injejane nephaphu bese kuthi injejane vele ukukhula kwakhe kuthiwa kuyena ukuzakhula benenkomo akaqala adlele yanyama abese kuba nalo leyabhedu lo oluzodliwa yilona oyingqwele yabo lapha ya bese kuthiwa isigqoko then ke kunemtshazo nemiminzo ababeyikhanda belaphana kuneyicutshana zenyama bayicoshe esikhumbeni bayihlohla la kule nyama enamafutha enye yayo eshiswa nje bakade shumade bukhona eshiswa before kudle wonke umuntu la ekhaya then ebese iqhubeka ke lenyama iba namagama njengoba lomkhono ukhona uzinsizwa zala ekhaya zala endaweni ezizowosa bese zidlalela ikhanda lenkomo kanye nalezi insizwa zala ekhaya ngoba ngisho inhloko isilethiwe bayiletha iphelele bafike lapha esibayeni bese beyisika beletha isetulo sekhaya manje ke laba ke asebengenawo amazinyo bona badla yiphi ke ogogo bala la ekhaya kunenyama okuye kuthiwa ezalukwazi kunanethumbo kuthiwa yilulo okuye kuthiwa lidliwa umuntu osemusha livamise ukuvuthwa lithi lusho mangabe lithambile lapha iyona nyama edliwa izalukwazi bese kuba khona esibindini kunenyama okuthiwa impundu ethi mayisikiwe iyoselwa zona izalukwazi izona nyama ezidliwa ngabantu abadala lezo bese kuba khona kuwamantshontsho la kunale nyama angithi kuthiwa ifilet okuthiwa amafusi le ephuma ngaphakathi eduze la ehamba izinsopho ezikwayo leyo nyama uthole yoselwa bona abantu abadala bala ekhaya bangabanumzana kukhishwa amantshontsho kukhishwa umbanqwana kukhishwe impu kukhishwe lezo nyama ngokwehlukana kwazo neinxonxo yonke leyo nyama ikhishwe ke inikezwe kuba amantshontsho omnumzana kodwa noma sekosiwa ke mhlambe kuzontshontsho kuwona kuthiwa amantshontsho ngoba kuntshontsho yabona ke siya don't lose patience ima kanjalo ngithola more questions ezichaza kuthiwa amantshontsho yini entshontshayo lana hlabangani angithi besintshontsha hayi ukuthi sesiyadla siyantshontsha nje icutshini siyantshontsha ingakho sithi amantshontsho yabona okay. All right. Indaba on Kakasi. We are live on our TikTok page, by the way. That's where you'll find us. Indaba on Kakasi. Sikhuluma ngendaba yenyama nokuhlatshwa kwayo. And then usiyake ube ne-question abekade kayibuza ukuthi la kusuke sekuphambana khona inhlangothi Makalela. Okay, bese ngibuya ke kula ebudaniseni alaneni ke lapho kusuke kuphambana khona inhlangothi.
then kukhona inkomo okuthiwa umncamo kube khona inkomo okuthiwa umqholiso. Isikhathi esiningi ke lapha yana emqholisweni mangabe kufika abakubo kantombazane bezohlaba inkomo kithi njengomkhwenyana, sekuyoba khona kuhlangothi oluzohamba nabo ke beyale bake baze bathi ke inenhliziyo ihamba nayo leyo nyama, bathi uthando abantu basemakhaya noma labo basuke behlaba ukuthi uthando luhamba nayo nyama, kodwa kuba yiside lesinxele okuthathwa kungakithi kusuke kubo kantombazane. Nabo ke sebofika bephethe olwabo uhlangothi ngapha bezofike baludle basidle nabo la. Yes sir, nangu Makale. Manje okay lokho kusho ukuthi ngibuziswa ukuthi ngaso esikhathini esiningi mhlawumbe makuthiwa kuthiwa uphumanga kahle azange niphume ekhaya fanele nithathe niphume nepiece yenyama iyo uphambane inyama. Bengibuziswa ukuthi imithi leyo imisebenzi mhlawumbe ekuthiwa mhlawumbe makushadwa kuphela noma kuyenzeka noma kanjani. Angibuye ngize kuwe ke ekuthenini ake ngithi isohlaza uphuma inxiwa uphuma la ekhaya uyokwakha lapha yana. Uma ngabe sekiwe enxiweni lelo wakha kulo fika walihlatshelwa ubaba lapha noma uhlatshelwa umnumzana okhipha abantwana la ekhaya, uzophuma nohlangothi lofikela udlelwe lapha yana enxiweni okhishwa kulo la luthwele kanye nezidlo ezofika idlwe lapha khona inkambe ezofika iphuzwe lapha khona nolunya bazofika balichithe lapha ebaleni la okuzobe kukhona nezinto zakini mhlawumbe izinkatha khona izinkatha ezilukwa ezifuneka iphothwe wonke umuntu la ekhaya ukuze nihlale ningabantu abazwanayo nibambene yizo omunye sesemzini wakhe. Nonke niyayiphotha le ntambo maniyenza iyona ezofika ithunga izindlu lapha yaphezulu njengoba kusuke kutulwa nje lapha. Okay. Conversation ethi yaqhubeka, you are on Indaba eGagasini. Don't miss out. Ungayana ku TikTok. We currently have close to 5,000 likes njengamanje. We are talking indaba yenyama nemsebenzi nesintu. I have inkakhe 03 ezazisintu. I have umtshali, I have umntwana, and I have unkomose as well. 0861 596 596. Yibe question ongabanayo mayelana nokuphathwa kwenyama nezinto ye observe nje uyibone mawufuna ukucheck ukuthi akuseyisintu kodwa indlela okwenziwa ngayo kanje iyo le indaba. Ngizothatha uqiniso khuzwayo. Qiniso kuyindaba sekubingelela. Yebo Alex njani? Siphilile wena? Ngiyaphila ngibingelele nabo baba lapha eStudi. Yebo sawa. Umbuzo wami uthi senginokunaka nje isikhathi esiningi ukuthi ma kunemicimbi kunezilwane kunenyama ethiwa ayidliwa abomndeni, idliwa abangaphandle kuphela. So umbuzo wami uthi inyama enjani le? Okay, Nkomose? Sohlaza mhlambe kuya ngezigodi nangendawo ngoba le ngiqhamuka khona mina ayikho inyama ekuthiwe kufuna idliwe abantu bangaphandle kuphela, unless mangabe kuumsebenzi mhlawumbe othinta ukugezwa ekhaya, mhlawumbe ukuthi umndeni bogeza, then leyo mbuzi leyo uye ungayidli bese kudla abantu bangaphandle. Kodwa when it comes into izithebe ayikho inyama ekuthiwe le nyama nina la ekhaya anidle ngoba vele nisuke nenza ukudla kwabantu abadala lapha ekhaya. Kodwa ke ngeke kwezigodi nangokwendawo ngeke sazi. Here's a question. Makusuke kuzohlawula intombazane ekhulelisiwe. Bengithi ngifuna ukuadd lapho. Yeah, ngoba imfundiso nje ileyo yokuthi nina balapho ihlazo, but ke njoba esho unkomosi ekutheni iya ngeyigodi. Ithini understanding yakho ngaleyo nyama Makale? Okuqala mawuyintombazane engazele awuyidli inyama yombhubuzo noma yesidiki ungazele uyintombazane. Eyenu inyama enidlayo ilembuzi enigezwa ngayo makuthiwa kugezwe intombi enihamba niyogeza ngomswane wembuzi emfuleni, nifike ke leyo mbuzi niyichifize nangamatshe nigeze ngalowo mswane, nibuye ke lapho nithi nigeze ihlazo nithelwe ngalo udade wenu, then yona nyama eningayidla ke le. But lena yombhubuza aniyidli nezingane zamantombazana la ekhaya, idliwa wonke umuntu ozeleyo nensizwa ngoba kusuke idlelwa le ngaphandle komuzi, yona nyama okuyakuthiwa amantombazana wayidli. Bese kuba khona into okuyake kuthiwa kufike nabelaphi ke okunye kwakho uma ngabe sivala into ethile la ekhaya sizohlaba kodwa into besifuna besifuna into okugeza kuyinyongo mhlambe nelokho njalo nomswane kuyona mhlambe negazi la khona. Emveni kwalokho leyo nyama siyithathe siyoyishisa siyimukise nomfula noma siyigqibe ingabibiki ingadliwa nayo nje.
Okay. Indaba unkakasi, I hope uyafunda nawe and uzozwa mhlawumbe ubungakwazi kumbe kunye kwakho ukuconfirm and ingakho ngithi uma kwenzeka ngakini ungakuletha as well ngoba phela enye into ibuye nanokuthi yabo imndeni iba namasiko and then they go as well. Sengithatha uThabani Thobani Vezi Clement sabona Vezi? Ninjani? Siyaphila wena? Siyaphila ngibelele ama-guests azo lapha e-studio. Yebo sabona. Siyabonga. Yeah. Uzola in this modern age khona izinto esizibona ukuthi nathi mhlawumbe senza ama-shortcuts I should say or sifuna ukwandisa or whatever yabona inyama ifike ihlatshwe inkomo ifike ihlatshwe idla ingxenye noma yonke siyise esilaheni ibuye nje la ekhaya ithi lamaphisi esiwafunayo whatever yabona into is that ikhona i-clash lapho thizeni whether siyisa yonke or siyisa ingxenye yayo imkhono le mhlawumbe yasala yabona but iba khona ne-clash somewhere somehow if senza kanjalo yabona. Yeah. Wabuza i-question yabona ke ubuza because into common le siyenziwa today so ubuza umbuzo obalekile kakhulu and nazo indulo nje ilula esikhangane kusuke kuyiphathi le umsebenzi osuke ujulelwe ngokuhlelelwa ngokukhuluma ngokomsamo awuyi yonke leyo ndawo ngoba njengoba sikhuluma ngezitho zempahla lesuke isetshenzisiwe zisuke ifuneka iphume njengoba zenjalo lesuke isiwe ebusha lo isijike endleleni yabayiphathi. Ngicela ukueda lapha Sohlasa. Yes, imancane makhalela uyaphenduleka bafo ngoba I think i-question yakhe was in two parts ekutheni le mhlawumbe kuthiwa kumele sihlale yenziwe nani izobeka kodwa ke the rest eyenzela ukupheka izoya kokhari nani then singahamba ke iyosika esilaheni njalo. Oh okay iyezwakala le kodwa ke noma kukuthi kusuke kukuphoseka nje kwayimpucuzeko le ngoba kusuke kuthintwa kuzo izitho lezo zaleyo mpahla ukuthi lezi zitho lezi ezithile ngoba asikho isitho esingasebenzi singenamsebenzi waso makuya ngokuthi impahla ibolawela umsebenzi akade uqonda ukugcina. Sure. Ngabingelela iGagas FM. Ngabingelela Sohlaza. Cela ukubuza Sohlaza ukuthi ma udwendwe noma umshado udwendwe or umshado emzini uhlatshwe inkomo yomqholiso kuyaphoqa ukuthi ubaba ahlatshiswe inkomo na ubaba wentombi or kuya ngamandla endoda ndaba ezithi uma ngabe kuya ngokuthi niyaganiselana kuba semandleni akho umkhwenyana babe ukuthi ukahle uyakwazi ukuthi umhlabise umkhwenyana umkhwe wakho umnikeze leso silwane ngokumhlonipha nje uzum edele nangembuzi khona imbuzi okuthiwa yothuli umnikeze naye imbuzi yothuli le. Kule iqala bekuyi-comment yokuthi onamandla angayiginqela esibili ke kumane kube ukuthi yebhusha ke leyo. Yeah, Sohlaza vele le isibili njengoba esho ukuthi iphathe maliqumbile. Ayishisele yona impepho. Iyithengwe nje bese kushiya ukuthi eplazini elithize sithenge sithenge inkomo izohamba niyebhusha ihlatshwe khona inqunywe khona ebhusha yenziwe yonke lonto kodwa leso kushisela impepho cha. Okay. Indaba unkakasi 0861596596 isintu kanye nokusingathwa kwenyama makunomcimbi okwindaba sabona. Hello. Yes mfethu sekakasini sikulalela. Yebo. Yes mfethu siyakuzwa. Okay, unenkinga. Yes, anonymous usekakasini sabona. Hello. Okay, all right. Show networking. Sikulalela kwindaba. Ikhiyani baba yaphila lapha nabafundisa. Yebo siyaphila mntaka baba kuthini kwakho kuphawula la enyameni? Yebo bhuti nginombuzo nje ngifisha futhi ngani futhi ngifishana ngazi noma ingeso umphakathini noma sokukholo kwadlula yini igama lami ngomabhulu wami lengani ngwakamnguni. Yebo uthini umbuzo mzimene?
Umbuzo wami usekuthini nawuintombazana noma udadewethu la okhulele nawe athola ingane nangu uzohlawula la inyama leyo-ke uyakuthiwa ayidliwa noma yeshela ngaphandle ingabe kusuke kuyikho yini noma kusuke kulowo mndeni nalona ilokho nje mfuthu ngifuna ukubuza. Yeah, no mfethu iphenduliwe leyo kwaukuthi ngeke izidliwe abala ekhaya ngoba isuke ini utheni Magalela khona igama lisebenzisile kunehlazwana phakathi eMageba umbuzo inkomo. Yebo. Yes. Yeah, so bayiphendulile ukuthi yebo isiZulu sisho njalo. Njengoba igama lithi umbhubuzo, wonke umuntu odlulayo udlula bhubuze naye athathe lapha ahambe nomuntu odlulayo idliwa ngabantu nje phela lapha kubantu ngoba ayina sivathu esekhaya. Uyaphenduleka mngoni. Uyaphenduleka. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu nathi baba. All right, ngizamnamba ethi now ku Sebo 2C 0861596596 sikhuluma ngendaba zokuthi thini protocol yakwantu ngendaba ke yokusingathwa kwenyama nanokuhlelwa kwayo as well. Ama views expressed on Indaba are not ama views at Gagasi FM. Your views, your Indaba. Funda to be a fundi on Ezomsamo. Isiko nokusiqaja indaba yesintu from 7 to 8 kusihlwa. Gagasi FM. All right, siyabonga kuwena emnambethi sabona. Yebo sabona bit Alex. Yebo kunjani? Ngiyaphila, ngiyaxolisa ukubuyela emuva nami kukhona la ngisale khona baba. Yebo. Inyameni le yokuhlawula kwentombi ekhaya. Bengicela ukucacisela lana. Kuyaye kuthiwe lo sekuyena suke ehlawula ozele ingane la ekhaya. Kuthiwa akayidli leyo nyama. Bengicela ukwazi ukuthi umthelela ngabe yini mhlawumbe mayedlile kwenzakaleni ungani imamele futhi ayidli. Okay. Yes. Anguzwa kahle umbuzo kadade kodwa. Okay, yeah, so uthi lo oyini umama wentombazane esuka izohlawulwa noma usho umfana lo suke ezogeza iceke? Ngisho intombazane kuyiyona lesuke izohlawulwa. Kuthiwa yona inyama leyo ayidli. Yeah, uthi sizathu isiphi? No, uyayidla lo muntu lo nkomo lo nkomo. Engani phela uyabona isibindi nje sidlo uyeni phela lokhulelwe size sigagula ukuthiwa somnikazi wendaba kasingaye leso sibindi leyo lo muntu osuke uyena okhulelwe manje ayikho le abantu abangayidli izintombi zendawo ezikhula naye bezinayo ebuntombini cha azisondele na ukusondela lezo ntombi. Yebo. Hayi ngiyabonga kakhulu. Sengikhululekile ngoba phela ngasidla isibindi nami manje vele ngihlala ngihlupha ukuthi ngadla ngantshontshe bengiswafile. Yayihlaje kwakweyakho le nyama. Yebo. Okay. Sengimane ngiyayibuzela nje. Ubhuti lo wayezohlawula uphi manje? Wadlula emhlabeni. Wadlula emhlabeni no siyadabuka ma kodwa ke phela usumtholile omunye. No comment. Yabo nje ngendlela ohleke ngayo usuvele wangiphendula noma ungasasho ngolutho Ngiyabonga. Siyabonga. Okay, so kusho ukuthi ke nangempela bamnikeza isibindi njengoba esho nje. So kusho ukuthi wayihlela kahle ngesintu lo wayehlele kanjalo. Wayeba engathuthi wayeba oshayisazela. Okay. 0861596596 ngithatha uXolani now zenzele from Emlazi. Exolani? Yebo baba njani? Yes khona nathi. Iyahlatshwa inkomo Emlazi. Yeah, iyahlatshwa. Oh, okay. Ithini yakhe question? I-content yami lana baba ngiyezwa kuyakhulunywa ngokusahlelwa kwenyama kodwa angizwanga kukhulunywa ngokucelelwa komphefumulo wesilwane oyilwane lezo isuke zohlatshwa. Yes. Kanti phela emyalelweni kaNkuluNkulu kuthi ungabulali. So masizobulala ke sibulala ngenhloso yokugcina kwakwenziwa omkhulu nogogo. Kidinga ukuthi kucelelwe kuNkuluNkulu nje. Okay. Angizanga lo section le.
Yes, uyabona ke ubuza kahle impela because khona umthandazi nomprofeti here. Makobani? Sohlaza uyabona uma kuzohlatshwa imbuzi noma inkomo. Ngesikhathi ukhuluma lapha nemsamo, umphefumulo wayo uyawucelela ukuthi ungaduki. Uhambe uye la kufanele uye khona kwelamathongo. Masikhuluma ngokuyihlambulula. Amanzi uyakwazi ukuthi wathandazele ubese uyibusisa imbuzi noma inkomo leyo. Kwenye inkathi abanye baye besebenzise umlotha wasekhaya uma bezohlambulula ini leso silwana abasuke bezosihlaba ngaleyo nkathi. Now when it comes into ukuthi singabulali ngokweBhayibheli uma uNkulunkulu esidala wasidala thina wayesethi izilwane sobusa phezukwazo. Now when we slaughter sisuke sihonorisha abantu abadala abathize ngokuthi sigcine imisebenzi, but uNkulunkulu into angayifuni ukuthi ubulala inkomo for no reason, ukuthi wena you are just having fun, then bese uvule uyibulala nje sathi khona singekho kuba lo mphefumulo egcineni uyahamba bese yokumangalela wena ngoba nasemabhusha yes Xolani wena nazi impendulo akunikeza zona Nkomosi, ngifuna ukuzwa ukuthi uphendula uthini. Ngiyezwa baba kodwa ke angigculisekile kahle. Hayi nokhuleka mfethu, ngiyafisa ukuthi ungacindezeleki, khuluma nawe. Ngoba phela yonke into yonke umsebenzi uyacelela, lonke ilokhuza isilwane kuyacelwa uma kuzokwenza umsebenzi, ngabe imbuzi, ngabe inkomo, ngabe inkukhu, kuye kucelela umphefumulo, ucelelwe kumnikazi wawo umphefumulo, phela munye umnikazi womphefumulo uNkulunkulu okumdali wethu sonke. Ithi ngibuze lana Xolani, yabona ngiyafisa ukuthi usithathe usitshele ukuthi uyenze kanjani lo msebenzi mangabe kuzobulala isilwane, inkukhu, imbuzi, inkomo. Ngiyakuzwa usho ukuthi ke kucelelwe lo mphefumulo, kuye kwenziwe indlela kanjani? Ungasithatha usifundise. Kuye kucelelwe lapha khona lapha emsamo, uqalwe khona impela kucelelwe kukhulunywe naye uNkulunkulu uqobo, kucela ukuthi amkele umphefumulo walesilwane ekuzokwenziwa umsebenzi okanje nakanje, bese kubikelwa ke namakhehla nezalukwazi bekhaya kuyihambe kanjani. Okay, no siyama ukusichazela kahle. Magalela ubekade iphendula uNkomose and then nangixolani esitshela ukuthi kuye kwenziwe kanjani. uNkomose usho kuyikho, uXolani umabizo lo usho kuyikho. Ngithi ngesifundiswa sikhula bekuthiwa ethandaza kuqala ucela uNkulunkulu ukuthi amukele umphefumulo wenkukhu, sazohlaba inkukhu. Kwadlula kwaze ofika embuzini, bethi umtshali lapha hamba uthatha amanzi ufaka umlotha uyihlambulule imbuzi uyibusise, ucela uNkulunkulu amukele umphefumulo wayo. Waze wafika esigabeni sokuthi igazi alidliwa lesilwane ngoba liphethe umphefumulo wesilwane. So saqhubeka ke sakwazi lokho, namhlanje nje mantshaleni makuzohlatshwa isilwane kufuneka kube khona amanzi anomlotha phakathi, sihlambulule isilwane esikhulekele ukuthi umphefumulo waso awumukeleke. Sisuke sizodliwa ngabantu, hayi ngumuntu ofileyo, sidliwa ngabantu bephila, basidleka abantu basiqede. Emva kwalokho kuniqhubeka nenze konke nokwenza. Ngiyabonga. All right, no siyabonga kakhulu mfethu. Siyabonga mfethu ukuthi usikhanyisele usilethele lo mbono. Ngiyacela ukuthi uyaxoliseka manje. Siyabonga baba. All right. Indaba unkakasi 0861596596. Ngiyane nehambeli zakho nginibingelele studio ngophumlani ngokwamiyaka ngilayidane enkosini kwaSithola ngethi hayi ubafo lo uXolani lo wasemlazi useyithatha ngeBhayibheli lento nangosindiso. Inkomo mayizohlatshwa ingakho kuthiwa ayilale ekhaya, nembuzi mayizohlatshwa ingakho kuthiwa ayilale ekhaya, izibuzi zizosetshenziswa ngakusasa. Kusuke kuyiprocess leyo before ihlatshwe, kuyangena emsamo okukhulunywa kuhambe omdala noma uphathiswa impepho ekhaya abike ebaleni ehlenyuka mhlawumbe elandelwa amantombazana nezingane ezincane eyubika lo msebenzi. So yena usefuna manje singene kuloko sindiso neBhayibheli kanti thina sikho lapho. Right, ngizathatha uSibu Mkhize from Hammersdale. Sabona Sibu?
Sikhangana njalo. Sikhona. Ngosana kujoyina kwindaba yesintu namhlanje sikhuluma ngendaba yenyama ihlatshwa kanjani ngesintu yini okubelithi yenziwe yini eqashelwayo ukwenza ngokwenza. Le conversation yethu uzoyithola ngingafisa ukuthi ke ubhale imbono yakho nawe ku Facebook page leli page elisha lendaba elithi indaba with Alex. Ilona sesolisebenzisa manje elisha indaba with Alex on Facebook and we also have the account indaba with Alex on TikTok la ungithola khona even the videos of uhlelo. Sure ekhabazela sikuze ukuthi uthini. Website ake ngiqale mfethu nangu ubaba lapho kwena uvumelana nalensizwe ukuthi nanokuthi sishayana ukuthi imndeni ayifani nenkolelo zothi ayifanani noma siyishisa sonke impepho angikhumbuli nami la ekhaya kwekuthandaza uNkulunkulu isilwane esifika ngakusasa kuthiwa kufanele silale kuyimanje sihlatshwe namhlanje angikazi ngikhumbule nasesibayeni ihlatshwe inkomo ngiqala maphathi kuthandaza ukisho imessage kuphezulu izandla lo uyena inhloko yasekhaya ushisa impepho kuyimanje ishisa nasembuzini nasenkukwini waqalwa ngazo amajuba ulandele yona imbuzi bese kuba yona ke kwaphela imbuzi indlalela yona inkomo bese kuyadlula ke isikhangana lana futhi lento yashayisana ayikho lento ukuthi ingoba sekwaba khona impucuzeko ukuthi kufunakala inyama ihambe iqale inyama once yashisela impepho ekhaya ayibisaphuma leyo nyama leyo ayibisaphuma lo mbhemu beqinisile umethi mhlawumbe iphakethe uma ukuthi likhona uma ukuthi aliba imali ayikho inyama iyabengwa iqoqwe nalabo bafuna labenza ogari bayakwazi ukuthi bayiphuncule emathambeni ayikazi nje iphume nje inyama yesilahweni nosilahwe kade ishiselwa la ngoba even ngisho nawe icoldroom kwekube nzima kweminye imizi njengathi nje lekhaya iyalala kuzokuba mhlawumbe ingena ngakusasa lo nyama futhi ngoba imkhona yahlala lapha ku round lapha eceleni lapha emsamo ihlale nobhiya nogoloko lapho ulenge nencebe ilenge lapha angikhumbuli nangelilodwa ilanga ukuthi vele phela sokwaba khona inkolelo engafani. Okay, no siyakuzwa mfethu and lo hlelo is precisely for such. Indaba oneka ka 0861596596 makeba nayimboni vele. Hayi. Yabo lensizwe leqeda ukukhuluma njengamanje. Uyihlaba esikhonkosini. Ngoba lemsebenzi uma nje ngengama emsamo ngoba ukukhona isigaba sokuqala lesi sokuthi umsebenzi okwendulela lo imbuzi iwona umthandazo ngokuqala osukuyibeka yonke ingqikithi yomsamo ukuthi lo msebenzi ungani uwona umthandazo lo engwazi ukuthi uwona umthandazo ongonqala nojulile ngokwedala zala ekhaya. Okay, bese kuqhubeka sekuzoba usuku lokubulala isilwane esikhulu lapho sengizobe ngibanqamulela bonke ngibamemeza bonke ukuthi njengoba bekubikiwe ke ngelanga elithile kubikwa isigaba somsebenzi othile nansi ke impahla yenu ngibamemeze ke laba abamele ngibamemeza abadlelana nabe sithebeni. Sure, but unanga magalela kodwa ethi ngokwazi kwakhe kufanele iqala ibekwe izandla qala ithandazelo hlabangani nanga magebe sibuya kuma background angafani mina kithi nje isilwane ngeke uzusibulala emchallenge bungeke usithinta impela isilwane ungasithandazelanga usibusisa nje ukuthi asimukeleke ekutheni sidleke lokho ukuthi silalile ekhaya silalile kodwa mawusuzosinquma nje nawe wena usuzosinquma awuzukuhamba ucoca umcwala zonke iganga uzobulalela ekhaya walala endaweni okubonakala ukuthi ayikho enye into oyihlanganise nayo ngaphandle kokuthi ulungele ukuthi uzokwenza umsebenzi la ekhaya. Okay, angingakho ngithi sibuya kuma background angafani. Yes. Mina nje ngithi impela isilwane sibusisekile kufuneka sibusiseke sidliwe wonke umuntu futhi ngisho sidliwa ubezwa abantu bekujela ukuthi hayi lo muntu osihlabelele enkomo. Alright, ulindele ukwenza lo msebenzi. Nanso conversation from all what you have heard bengicela ukuthi ke senze nje family neimfundiso zakhona ukuthi kwenziwa kanjani but lo muntu oyedwa lona othi izohlinzwa kanje ibekwa kanje akwenziwa lokho ngeke abe khona forever. From listening to this show kusukela namhlanje ake sibe nayo lento ibhalwe phansi ukuthi eyala ekhaya ihlatshwa yenziwe kanje kube into ezobhalwa phansi so that we can refer to it nesizukulwane siyolandela siyokwazi ukubuka ukuthi kwenziwa kanjani. We even have ama videos esiwathathayo and share even izinto engenasidingo. This is when ke ku right ukuthi ke sithathe ke these videos siwashare from umuntu othile othenjiwe so that even 20 years from now kungeke kube khona ukuthi hayi ndidekile akubanga njalo. This is how we can use the technology and the tools ekutheni enhance ukunotha kwesinto sakithi.
this show nje kumele ngabe uyayithatha uyiforward uyinikeze your family ukulalela ukuthi okay bafowethu nakho okwenziwayo ade singenzi kahle or asikwenzeni ngalendlela uzwa ama voices from the experts that I heard, and I like indlela futhi abebekwazi ngayo ukuthi ba accommodate even ama views aya ngokuthi okwegcekeke lokhu okwesiko. Sizokwazi ukuthi ke silibambe kanjalo isiko lethu going forward. Ngiyabonga kakhulu. Thanks Makubane, ngicela usiphe ke your numbers. Sohlaza unkomo sotholakala eClermont ngolwesine nangesonto. Inombolo yokuqala ithi 061 921 9881, esibili ithi 079 42 80757. Siyabonga kakhulu Mlondi Makubane. Bese kuzoba ke umntwana uMelusi. Yami ngitholakala endaweni eShowe endaweni yaseHabeni. Inombolo yakho ithi 072 56 98 724. Ngicela ukuyiphinda 072 56 98 724. Ngiyathokoza kakhulu. Siyabonga umntwana waseHabeni. Hlabangani sibonge kakhulu kade sagcina sijabulile ukuthi sijoin. Ngiyabonga kakhulu Sohlaza nabalaleli ngibonga Manthenga. Siyabonga kakhulu. Ngiyabenzitha ngiyabonga umuntu wasemzini. Yeah, siyabonga kakhulu. This brings us to the end of the show. Indaba ke yatholakala. Hey, we have a new Facebook page, Indaba with Alex. Kuona wonke lama page ekuyilona leli official la uAlex efake khona ibhantsheli cream. Yes. And then bese kuba ke TikTok Indaba with Alex. Yes, that's only one account we had, and the shows ukwazi ukuyithola ke ku YouTube channel, and then ukwazi nani ukuthi uyilalele as well via ke i-podcast. Thanks to Unzuza producer ke wohlelo. Bunobusuku obumnandi. Indaba njalo ngomsombuluko ngo7 kuya ku8 p.m. and on Tuesday to Thursday ngo6 kuya ku8 kusihlwa. Indaba